Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu season 2 episode 1 babuyile guys. Kuqala umpumelelo uthi ongamazi uzomazi ke manje. Umpumelelo ulandela uSneh, kodwa sibona umpumelelo oqala. Ningixolele ngokuphefumulela phezulu. uSneh ke uyavela naye uthi kulonyaka siyancenga yona imali kababa, kodwa ke kuzoshintsha lokho ngoba sesizodla neyethu, shuthi ubala eyabo ezizingane zesithembu. uLwandle uthi ubuyile ophuthelwe last year engakhathazeki ngoba this year basiphathele ubumnandi. Uthi uLwandle kuzoba mnandi kulo season 2. uAbongwe uthi ifame nepressure kumphoqile ukuthi aphumele obala ngesexuality yakhe, kodwa-ke naye usithembisa nje ukuthi kuzoba mnandi. uMpilo uthi abantu ucabanga ukuthi hhayi ukuthi yena ube misunderstood, ubone ukuthi abantu abamthandi. Hawu Mpilo, nange sekhuluma iphutha. Ku-season 1 kukhalaza abantu ukuthi why abanye abantwana bekhona uma sizobe sibuka uSibindi nabantu bakhe kuphela, kuyibona behla benyuka. So kube lapho-ke abantu bethi hayi siyabhoreka ngoba ezinye iy'ngane azenzi lutho. Sifikile-ke kuSibindi nabantu bakhe. uTirel uyasho ukuthi hayi last season ubeba moody, enesidina nje, ufuna ukusho njalo, kodwa-ke bekuyi-pregnancy. Guys, siya-understand indaba ye-pregnancy. uMpumelelo ufonela uVuyo kuvela ukuthi abasakhulumisani ngenxa yokuthi uVuyo wabona lento yokuthi uMpumelelo ufuna u-first wife kube yintombi nto. Hayi, nangu-ke uSibindi esezenza usiyacela, uthi umuntu odinwa ngalolu hlobo uveza esinye isithombe. Yena uveza isithombe esinjani? Yena uveza isithombe esinjani uSibindi? Sizokhuluma ngoSibindi guys. Kunezinto efuna siyiqhathanise futhi nibe honest. Ningangibhori, nizoba honest ngoba leyo fanele siyikhulume. Manje usethi uVuyo udinwa kanjani azamblokhe. Ekugcineni-ke ugcine ufuna ukuhlangana umndeni kaVuyo nomndeni kaSibindi, njengoba beshilo ku-season 1 uphela ukuthi umndeni kaVuyo ulindele izimpendulo. Engathi-ke le season uVuyo uzoyithwala ngamahlombe ngoba ngathi wuye ozobe ehlala phansi esukuma. Amanqampunqampu la ka-episode 1 sizoqhubeka futhi sikuqedele kahle. Ngiyabonga i-support. Babuyile basithembisa olukhulu. noLwandle engathi ushintshile this time, kanti ngeke ngabona enye promo ethi yena uthwele iy'ngane zasekhaya. Akangathwali lutho uLwandle, aphila impilo yakhe, usemncane ukuthwala iy'ngane zasekhaya. Uyoyithwala uma sekufika isikhathi sokuthi ayithwale, hhayi manje. Nangu omunye uthi wenza isithembu kodwa kwathiwa akakwazi ngisho ukugeza imoto, uyatshelwa ukuwasha imoto. Usethini-ke uma ethi uVuyo udinwa kanjani uma imblokho yena ufuna ukwenza izinto mase behleke ngathi akwenzakalanga lutho. Hayi bo guys, ngathi sizoba nenkinga. Mina uyangidina ulo wangale kuMoja Love ngoba akezwa. Nalo uma izofika nongiyezwa ngathi guys ngizoxolisa le show ngeke ngikwazi ukuyenza. Ngempela mina umuntu ongezwa angimzwisisi kahle. Kodwa-ke into esibukayo ugirl wethu uyaglowa uSneh. Nihlale-ke guys nilindele enye i-review yezingane zesithembu. Sisazongena kwidrama yabo ngoba kuyaphithizela. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Bye.